Matthew 23 verse 1 ngokukaMatewu 23, khona uJesu wakhuluma ezixukwini nakubafundi bakhe wathi, ababhali nabaFarisi bahlezi ezihlalweni zikaMose, ngakho-ke konke abanitshela khona kwenzeni nikugcine, kodwa ningenzi njengemisebenzi yabo, ngokuba bayakhuluma bangenzi, babopha imithwalo enzima bayibeke emahlombe abantu, kepha bona abavumi ukuyifukula ngomunwe wabo, kepha imisebenzi yonke yabo bayenza ukuba babonwe ngabantu. Amafilatheriyo abo bawenza abe banzi, bawenza abe makhulu amachopho. Bathanda izindawo ezingenhla ekudleni, nezihlalo eziphambili emasinagogeni, nokubingelelwa ezigcawini, nokubizwa ngabantu ngokuthi Rabi. Kepha nina maningabizwa ngokuthi Rabi, ngokuba munye umfundisi wenu, nina nonke ningabazalwane. Ningabizi muntu emhlabeni ngokuthi uyihlo, ngokuba munye uyihlo osezulwini. Futhi ningabizwa ngokuthi abaholi, ngokuba munye umholi wenu, uKristu. Kodwa omkhulu kini akabe yisikhonzi senu, kepha yilowo nalowo oziphakamisayo uzakuthotshiswa, nalowo ozithobayo uzakuphakanyiswa. Maye kinina babhali nabaFarisi, bazenzisi, ngokuba nivalela abantu umbuso wezulu, ngokuba aningeni nina nabangenayo, anibavumeli ukungena. Maye kinina babhali nabaFarisi, bazenzisi, ngokuba nidla izindlu zabafelokazi nangokuzenzisa, nenza imikhuleko emide, ngalokho-ke niyakwamukeliswa ukulahlwa okukhulu. Maye kinina babhali nabaFarisi, bazenzisi, ngokuba nibamba ulwandle nomhlaba ukuba nithole, nokuba iproselythi lilinye lithi selaba njalo nilenze indodana yesihoko ngokuphindiwe kaningi. Maye kinina baholi abayizimpumputhe, enithi ofunga ithempeli akalutho, kodwa ofunga igolide lethempeli uzibophile ziwula zimpumputhe. Ngokuba yikuphi okukhulu kunegolide nethempeli elingcwelisa igolide na? Futhi yilowo nalowo ofunga i-alithari akalutho, kodwa ofunga umnikelo ophezu kwalo uzibophile zimpumputhe. Yikuphi okukhulu kunomnikelo ne-alithari elingcwele? Umnikelo na? Ngakho-ke ofunga i-alithari ufunga lona nakho konke okuphezu kwalo, nafunga ithempeli ufunga lona nohlezi kulo, nofunga izulu ufunga lona isihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu nohlezi phezu kwaso. Maye kinina babhali nabaFarisi, bazenzisi, ngokuba nithela okweshumi kwesinkutshane nokwentshungu nokodonqa, niyeke okunzima komthetho, ukwahlulela nesihawu nokukholwa. Kumele ukwenza lokhu, ningakuyeki. Nalokho baholi abayizimpumputhe, nihluza insensane niginge ikamelo. Maye kinina babhali nabaFarisi, bazenzisi, ngokuba nihlambulula ingaphandle lenkezo nesitsha, kepha ngaphakathi kugcwele impango nokuhuheka. Mfarisi oyimpumputhe, hlanza kuqala ingaphakathi lenkezo, ukube kuhlanzeke nengaphandle layo. Maye kinina babhali nabaFarisi, bazenzisi, ngokuba nifana namaliba acakiweyo, abonakala emahle ngaphandle, kanti ngaphakathi agcwele amathambo abafileyo nokungcola konke. Kanjalo nani ngaphandle nibonakala kubantu nilungile, kanti ngaphakathi nigcwele ukuzenzisa nobubi. Maye kinina babhali nabaFarisi, bazenzisi, ngokuba nakha amaliba abaprofethi, nihlobisa amathuna abalungileyo. Nithi, uma sesikhona emehlweni yobaba, sasingayikuhlanganyela nabo egazini labaprofethi. Kanjalo niyazifakazela nina ukuthi ningamadodana ababulali babaprofethi, nani gcwalisani isilinganiso sawoyihlo zinyoka. Nzalo yamabululu, niyakubalekelani kanjani ukulahlwa kwasesinagogweni na?
Ngakho-ke bhekani mina ngithuma kini abaprofethi nabahlakaniphileyo nababhali, abanye kubo niyakubabulala nibabethele, abanye niyakubashaya emasinagogweni enu nibaxoshe imizi ngemizi, ukuba kufike phezu kwethu igazi lonke elilungileyo elachithwa emhlabeni, kusukela egazini lika-Abela olungileyo kuze kube segazini likaZakhariya indodana kaBharakhiya enambulala phakathi kwethempeli ne-althari. Ngiqinisile ngithi kini konke lokhu kuya kufika phezu kwalesi sizukulwane. Jerusalema, Jerusalema, wena ubulala abaprofethi nekhanda ngamatshe abathunyelwe kuwe. Kungakaki ngithanda ukubuthela ndawonye abantwana bakho njengesikhukhukazi sibuthela amazinyane aso phansi kwamaphiko aso, kepha anivumanga. Bhekani indlu yenu isisala nami, ngokuba ngithi kini, anisayikungibona nize nithi, ubusisiwe ozayo egameni leNkosi.